Hhayi, akuhambi kahle-ke kaMgabadeli, akuhambi kahle ngempela ngoba behluleka ukukhokha i-protection fee. Lokhu kuhluleka kwabo ukukhokha i-protection fee sekufike ezingeni lokuthi baze bavalelwe isitolo abadayisa kuzo ngoba phela kunesitolo la bakhanda khona imali, yabo. So, kube kubi ngempela ngoba phela manje umndeni uzama ukuhlanganisa ukuthi bangavula kanjani isitolo sabo baqhubeke badayisa ngoba phela isinkwa sabo nebhatha leyo. Isinkwa nebhotela phela lo isitolo laphana kwaMgabadeli ngoba basebenza ngaso, bayasebenza, bayadayisa kube ukuthi bayaphila ngaleyo mali leyo. Kodwa-ke nangenhlanhla-ke uLetho ube yindoda-ke wabanika imali yokuthi bakwazi ukuzinakekela nje iy'nsukwana nanokuthi nje futhi bathenge lokhu okushodayo ngoba phela kuyabheda phela emndenini since i-tuckshop yabo ivaliwe. Ngalena-ke kaMgabadeli bafethu kubi ngempela ngoba uNtungwelihle usevele wahoxisa uhambo lomndeni oluya eNamibia. Uluhoxisile ngoba phela nangu-Ayanda nkosi yami ubethi uzimisele nje uyibukela umakhalekhukhwini umndeni uyixoxele ekuseni badla isidlo sasekuseni. Mayethi uyabheka ifoni, hhayi ubakhethile indawo la bazoya kuyo kanti lutho kuyabheda nje kuyabheda ngoba uNtungwelihle ukhulumile noNokwanda wathi alukho uhambo lomndeni oluzokwenzeka oluya eNamibia. Lokhu-ke vele kwenzeka emva kokuthi uSanele angazwani nomndeni bangaboni ngasolinye nomndeni. Manje ilokho kuvele kwashintsha inqondo kaNtungwelihle ukuthi cha, abayindawo ngempela lolu hambo lwaseNamibia bangakhohlwa. Kufana nephepha nje elindizele emoyeni. Nkosi yami u-Ayanda uyambona ebusweni bakhe bafethu ukuthi uphoxeke kangakanani. Ngalena-ke cha, kudliwa yonke indawo bo, yonke imindeni iyadla. KwaMgabadeli kuyadliwa, kwaNtungwelihle kuyadliwa, amagwaza lapha kuphinde kube uNtanzi. uNtanzi ujabulile ukuthi uSanele sengowabo phela. Ngithi uSanele usechitha isikhathi eside lapha kwaNtanzi ngenxa yokuthi sezozala ingane ebenozama. Manje uNtanzi uyacacisa ukuthi cha, mina ezulwini yena uphethe futhi kuningi asazokuthatha, usezela yonke into uyayizela. Khumbule kahle bafethu, ngithi phela uNtanzi yena odimanda ama-protection fee, yena othi uma uphinde ukuthi ayoqoqa ama-protection fee noma bethi uyadayisa lapha phandle uma abadayisayo noma bekuthiwa khona into oyenza ebhizinisini as long as isezulwini kuzoba ne-protection fee. Ibhadi elikhulu ukuthi i-protection fee leyo inyukile nkosi yami. Ingakho nje bakaMgabadeli nkosi yami bangakhoni ukukhokha kahle. Ngalena uzama ucabanga nje indaba zakhe zomasama shopping nezinto azoyithengela ingane ngoba phela usezozala, injabulo nje yenzalo leyo ngoba sekuseduze ukuthi bazale. Ngale uSanele usebamba umakhalekhukhwini. Ngiyazama ukuqondanisa ukuthi ukhuluma nobani, ngiyazama uku-understand ngempela ukuthi ukhuluma nobani kodwa hhayi angikhoni ukwazi ukuthi ukhuluma nobani. Kodwa-ke ubonakala ecabanga lento ayishiwo uMbali ukuthi yena ucela ukuthi amsize amkhulumele noNtanzi ukuze baqhubeke bazokwazi ukugijimisa isitolo sabo labadayisa kubo nabo baphile. Hhayi nkosi yami, u-Ayanda uyakhala ngalolu hambo lolu nkosi yami. Ngapha-ke uNokwanda useyamtshela u-Ayanda ukuthi cha, izinto ziningi ebezenzeka lapha endlini, ziningi ngempela. Nanokuthi futhi ukumuva out kukaMasa, ukuhamba kukaMasa lapha kaMagwaza kuvele kwenza izinto zaba worse kakhulu. Ingakho nje uNtungwelihle naye nje nkosi yami ukhathazekile futhi nakhona nje akafune lutho ozokwenzeka lapha emndenini okumayelana nohambo oluya lapha eNamibia ngenxa yokuthi nje bona banoSanele ababonanga ngasolinye. Ngalena-ke uSanele uyakhuluma noNtanzi, uyambuza uNtanzi ukuthi kahle kahle le protection fee ohlezi ukhokhisa abantu yona iyini, kungani ikhona futhi isebenza kanjani lento le. uNtanzi-ke uyagwegwesa-ke bakwethu, uyagwegwesa uNtanzi uyalena kodwa-ke ugcina esekhulumile ukuthi cha, naye ubanele uSanele uzofika kulelo zinga lelo lebhizinisi, akabekezele nje uzofika. Kodwa-ke makumele ukuthi ube yindoda lapha ezulwini kumele enze njengoba enza lapha uNtanzi ukuthi athathe ama-protection fee kuwo wonke umuntu lapha ezulwini, yabo. And uyabona uSanele ukuthi cha, lento iyamdida kahle kahle, iyamdida ngoba phela emva kwenqondo kaSanele uyabona uSanele ukuthi no, lo muntu kahle kahle udla amandla abantu lapha ezulwini ngoba naye usemandleni vele, yabo, uphakeme kuwo wonke umuntu. Ngalena-ke nkosi yami uNtungwelihle nje is having a bad day lapha e-ofisini. Usuku alukho nje luhle laphana, uyambona nje ebusweni lomuntu ukuthi uxakekile, le ndaba zomndeni, indaba kaSanele futhi
njengoba nje umbona esethethisa ama-client laphana ukuthi uzovala amaholo abo mangabe bengasebenzi kahle bangayenzi ngendlela afuna ukuthi benze ngayo yena. Sesihlalweni phela manje uma akasayinele since uSanele engekho. Yabo, uMbongeni-ke Nkosi yami uyasukuma uyazama ukumehlisa umoya ngokuthi amtshele ukuthi cha uyazi ukuthi amthanda uBanele, kodwa manje inkinga uBanele usevele wamjikela umama wakhe. Umjikelile umama wakhe. Ibuhlungu le nto kuntungo elihle, ibuhlungu ngoba phela manje ihlukanisa nomndeni lento. Hayi ayanda-ke lapha noLungelo bayahlangana. Bengacabangi ukuthi bazohlangana labantu laba mina ngoba phela angithi vele bawumndeni. Kodwa ngendlela engibuka ngayo-ke manje besesekiwa ndawo thizeni, omunye athi kumele ungibambe ngoba begijima bedlala umahubhana lapha emgwaqeni. Kodwa phela ayanda Nkosi yami uyachaza isimo sakhe sokuzimisela ngokuya eNamibia, lolu hambo ngeke uze lenzeke laphana. ULungelo-ke siyabonga ukuthi ube umuntu ozokwazi umlalela u-Ayanda ngoba phela bengekho umuntu azokhuluma naye Nkosi yami. Sanele uyafika-ke bafika lapha kwaMgabadeli. Hayi mayifika laphana zimnandi indaba because uMbali-ke ube secabanga ukuthi uSanele usemzela ngey'ndaba ezimnandi mayelana nokuthi wamcela kule episode nje le uyibukile mbukeli ukuthi amsize Nkosi yami amkhulumele noNtanzi mayelana ne-protection fee le abahluleka ukuyikhokha kwaMgabadeli. Hayi-ke Nkosi yami uSanele akukuhle kahle, uvele waletha nje envelope elihamba nemali ukuthi babambe nje lokho okuncane for iy'nsuku. Mina sengiqala ukucabanga ukuthi Nkosi yami kwaMgabadeli imali ayisekho and kuyezwakala futhi mayingasekho ngoba phela abakhoni ukuthi badayise. Yabo, akusafani ngoba nje manje sebavalelwe isitolo ngenxa yokuthi abakhokhe protection fee. Sekunzima kakhulu, kunzima kakhulu emndenini. Ngiyabona nje manje kuyaqala kuyabheda kuyehlela. Akekho umuntu onenkece, imali yephepha nje manje yosisa umndeni. Akekho umuntu ozimisele. Uyabona nje lapha uzama uMbali usedumazekile nje kakhulu ukuthi hawu uSanele ufike engayimphathelanga into ayade eyilindele ukuthi cha uNtanzi uvumile ukuthi baqhubeke badayise lapha esitolo benze imali. Njengoba nibona-ke bafethu lapha uSanele usevele wayithatha-ke imali yakhe ngoba phela uMbali umxoshile lapha endlini. Amtshela ukuthi cha wenze kahle hlukana naye, afuni lutho ngaye, useyisidimdimu nje uBanele akathatha imali yakhe ehambe. Hey, angaze ngamzela u-Ayanda uyalifuna lolu hambo Nkosi yami, lutho aluwenzeki lolu hambo lolu. NoNokwanda naye futhi ayikho into azoyisho, kodwa into ayishilo ukuthi cha phela akasize lapha eminyango ngoba kuney'mpahla kumele ayithathe amagrosa nani. Ima azoshintsha umqondo-ke mhlampe kantungo elihle ukuthi bahambe phela baye kulelo hambo lolu oluya lapha eNamibia ngoba phela untungo elihle usevale lonke uhambo. Hhayi, uMbongeni-ke noNokwanda banokungayizwa lento lena phela sekungathi manje u-Ayanda Nkosi yami useyadelela ngoba phela abamqondi, abayazi into ayifunayo kahle kahle, kodwa yena ufuna ukuthi yenzeke lento yohambo lento leyana. Hayi, uhlangene umndeni to be. Kodwa uzama Nkosi yami uyambona uSanele ukuthi cha ikhona nje into ayicabangayo, akekho la abakhona. Nangempela kusho iqiniso uzama phela ngoba phela uBanele akekho la abakhona Nkosi yami. Mangabe kukhulunywa ucabangela izinto zakhe njengoba nje nibona nje lapha uSanele usebuka Nkosi yami lo mama bandla ofike laphana kubo kaNtanzi kwaMpangazitha azobanika i-protection fee engaphelele. Uyabona-ke uMduduzi-ke noPhinda abaneme ngalesimo lesi, abaneme kahle ngalesimo sokuthi lo mama ufikile wanika imali engaphelele, ingabe iphelele phela le mali. And manje uSanele imphatha kabi lento, imphatha kabuhlungu lento le ngoba phela manje abantu abanamali and lo mama lona uyabika ukuthi cha abazukulu bakhe abayanga esikoleni abadlile. Hey, oPhinda bamkhola lo mama. Mina angazi why abantu bekhohlakele kanje ukuthi omama bethu basebenza kanzima kanjena bangabakholwa bezama Nkosi yami lapha emphakathini ukuhlanganisa kungahlangani kungalungi, kodwa bona hayi bayibonela nje ukuthi cha umama uyiqambela amanga umama, ayikho nje into ayishoyo ngoba phela kunzima lapha endlini Nkosi yami, akakwazi nokubeka ukudla etafuleni, iy'ngane zakhe futhi nabazukulu bakhe abakwazi ukuphila ngenxa yokuthi imali ayikho. Kumele asebenzele imali yabazukulu bakhe yasekhaya nemali ye-protection fee abazoyinika oNtanzi. Hhayi, leyo mali leyo bayithathile kuMduduzi-ke kwakuthi ayiphelelanga baze basho nabo ukuthi cha le mali ayiphelele, kuzomele lo mama lo enze icebo lokuthi imali lena le
asebenza azayithole iphelele leyo mali ngoba bayayidinga bona, abathathi ma-excuses. Zama naye ugcine kusukumile-ke laphana nakhona akubanga kuhle-ke umbona esethi yena nje cha unukelwa inhlupheko yilo mama lo. Kodwa-ke bafethu-ke hhayi kube kanjalo kwithonga namhlanje. Ngizocela nje ukuthi ninginike nani umbono wenu lapha kuma-comment ukuthi ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani ama-episode azayo. Ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani ama-episode azayo. Let me know in the comment box bafethu. Don't forget to like, share, comment and subscribe. Danko ngiyabonga.